ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi nami ngomuntu safana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa balala mugebisa ngamagama Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sanibonani molweni dumelang Bonjoti Matekwane de Masheroni yenda namhlanje kunamuhla lisekho lunye usuku aphelile amaphupho la esikhona sendaweni yase Waterloo ehholo lomphakathi umphakathi ke umuhle noyiphethe kahle nobe nenhlanhla enkulu yokuthi ube nenyanga ezokhumbula ukuthi ukuhlala nje la kusho ukuthi ngelinye ilanga abantu bakhona benze bezizwe becomfortable ngawo ngokujwayelekile ke mawukhuluma ngenyanga ukhuluma ngabantu abasatshwayo akuthiwa bathwele bazumuthi abayathakatha kuba kancane labanconywa khona kukhulunywa ngokulapha nje okuhla bakwenzayo kodwa ngenhlanhla enkulu uNkulunkulu usibusisile ngokuthi uyoletha umholi oyohola ibandla lamaZayoni engagcini lapho iphinde ebe umlaphi wendabuko ekubeni umlaphi wendabuko bese lapha aze lapha umuntu ongabinasigulo ndawo kuba ukuthi ngelinye lamalanga uyokwazi ukufukula lo nalo osweleyo namhlanje ke eNingizimu Afrika emva kwemisebenzi eminingi emihle eyenziwe uDokotela uNgobese kanye naye usuku namhlanje umphakathi wakule ndawo ufamily yakhe umndeni wakhe bese kuba ke abasebenzi abangaphansi kwesigodlo sakhe kanye nabasebenzi abangaphansi kwalapho khona athe wajonga umphakathi ahlala kuwe wasebona ukuthi no kubalekile ukuthi kule youth edla iwunga kule youth edla ama drugs kule youth esize ibe ne teenage pregnant kule youth eyenza into eziningi ezingalungile at least akabe ingxenye phemba umsakazo ophenjwe unkosikazi wakhe kanye naye kanye nethimba lonke abangamele uMoya FM bakhetha ke ukuthi bebe ndawonye ekuthenini ke befukule umuntu omnyama befukule umuntu waselokishini befukule umuntu ongathatha entweni inqwaba yabasakazi abala namhlanje kwenziwani namhlanje kulonchwa ingqophamlando ye launch yomsakazo obizwa ngokuthi uMoya FM ifrequency yakhona ethi
101.9 FM ngale kwalokho ula elokishini laseWaterloo kuphinde futhi kube ingqophamlando usuku olukhulu olungakhethwanga uye kepha lalonjwa lalobwa ishe incwadi nezingcwele zikaMdali nasemadlozini akubo ukuthi kuyoba nengane eyoqanjwa kuthiwa isicelo ngobese esikanye nake namhlanje osowathola iziqu zokubizwa ngodokotela ngenxa yento azalwa nayo wakhula nayo waselapha wanikeza abantu ukuphila nekusasa eliqhakazile. Dr. Ngobese siyabonga kakhulu ukuthi simenywe sibe khona Susiya Viva TV1 la ephathini yakho kanye ne-launch yoMoya FM. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu MC Pholo ba. Ngibonga kakhulu ukuthola leli thuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma namanje. Ngoba silapha vele sizolonje radio 1.1 101.9 FM uMoya FM. Then base bethi ke bafuna ukungibongisa usuku lami lokuzalwa la last week for umhla ka5 but seselebrate namhlanje ukuthi bangibongisa ngoba ubukhona bomuntu ukwazi kaNkuluNkulu namadlozi so yiloko engathi singakho khona manje. Amen. Dokotela omkhulu sibona lolu suku lwakho lokucelebrate usuku lokuzalwa linganyelwe izikhulu zikahulumeni sibona osomabhizinisi abasezingeni sibona osaziwayo abadlala imidlalo eshashalaza abanye badlala imidlalo edlala komabona kude kungagcini lapho sibona ishabacula abaseqopheleni eliphezulu mhlambe kusho ukuthini ukuthi inyanga ibonakale nje nabantu abaseyintweni kusho ukuthi nayo iseyintweni noma iyaqonda ukuphila nabantu okubaleka kakhulu mawusuku umuntu beside isiphiwo ukuthi wazi ukuthi uvelaphi uyakuphi ngoba ubaleka kakhulu ukuthi umazi umuntu ngoba kuba nento akusho lutho into ebalekile noma ungaba nento osukunayo ungakafi mawuphila suke fanele wazi ukuthi uphilele omunye umuntu okhona ongakabi nalutho manje sazi uNkulunkulu angambusisa abe notho so ukuthi kukhona into ekhona akusho lutho uma ungazi lutho ngomuntu ngoba mumba umuntu ukuthi uJehova mayimbusisa besethi hayi ngoba sengingcona angisafune umuntu uzophila kanjani ngoba uyakhumbula la osuka khona bese ukhumbula lo wamuntu ophansi ngenzeka kusasa ukuthi uJehova ambusise ungasenalutho bese ukhumbula ukuthi konje nalo baba wake wangisiza ukuthi sicele abantu abaseqopheni eliphezulu abaziwayo abasaziwayo abangabaculi abantu beyinkondlo abantu ababona kude abonakala khona kuma TV ukuthi senzela abantu abasha babe nogqozi lokuthi bangagxile into ezingekho right ngoba ubukhona balo wamuntu kusho ukuthi yena umuntu omusha uma engathatha impilo yakhe ayise emadrugsini ayophuza utshwala ngeke afike kuleli yazinga yikho sikhoste noma sakhipha ongangamandla ethu ukuthi senze lokho ngoba besenzele ukuthi masijabule umphakathi ube khona ukuze kusasa bakukhumbule ukuthi impilo yomuntu ayigcine ekuthenini abe yilento beyacabanga ukuthi ube kuyikumile ihambe izifike egcineni ilokho nje mina ke engakusho uma sibiza abantu kanje sibabizela ukuthi beze bafike la abantu bababone ngoba babona kude and bagcina abanye babona ko TV ufika kwabo la kwenza ugqozi kumuntu omusha mhlawumbe ongabuza ngakwazi umchazela ukuthi lento ingamsiza kusasa ekuthena abukele kulabo abantu ukuze impilo yakhe izokwazi ukuya phambili. Dokotela omkhulu namhlanje angazi noma ngithi ugqoke kahle ngoba kuyiphutha ngoba uhlezi ugqoka kahle vele kodwa ngokujwayelekile ugqoka ama brand asezingeni eliphezulu nelicokeme ngendlela eyisimanga kodwa namhlanje sikubona udlala isinsudu mhlambe mawungasinabela ugqokisa ubani kungani ugqoke kahle kanjena hey imali le ngathi iquantum noma yithezi yilo egqokile ngeke ngikwazi ukusho kodwa ngingasho ukuthi kubaleke kakhulu ukuthi uma umuntu ekhula ephila emuntu wesilisa mayesenamandla aganwe abe nonkosikazi ngoba unkosikazi uyisisekelo sompilo umuntu wesilisa uma engenawo unkosikazi akanayo direction wenza noma yini noma kanjani nokuthi uma usunamandla kubaleke kakhulu ukuthi uma uzoganwa ulalele umuntu osuke eduze kwakho ukuze uzokwenza lento ayishoyo noma nibonisane ngento ethile ezokwazi ukuyisa phambili ngiqonda ukuthi ukuze ngiqoke kanje mina ngiumuntu ongathandisisi kahle nje ukubonakala ngathi ngile kuzana lezinto engigqoka ke ngeke ngime ngishine ngamagama bengisho nje ukuthi angisagqoki nekepisi yakhona kuthiwa no hayi ikepisi namhlanje ugqoka nje uma umuntu esuke nomsizi kusuke kuzosiza ukuthi ezizinto awukwazi even noma ungaba nolaka ufuna ukulwa batshela yena kube uye ozokwazi ukuthi akutshela ukuthi cha ngamanye amazwi ukuthi unkosikazi uye umuntu advise yokuqala before kufika abazali labafowethu bethi hayi kodwa ngalolu suku umfowethu bengafanele ukuthi ugqoke lezi impahla zakho ujwayele ukuyigqoka ngase ke ngibahlonipha ngase ngiyenza mhlawumbe njengoba ngigqoka namhlanje ngoze ngigqoke mhlawumbe emva kweminyaka emihlanu. Dokotela
ngiyafisa ukuthi singene sigxile sijule ekuthenini mhlambe wena mawukhuluma ngento ekuthiwa umoya yini ekusondeza eduze kwawo kungani ubone kubalekile ukuthi kube nento enje emphakathini esiphila kuwo umoya FM noma umoya uphefumula noma umoya uprofet kuhlangene masukhulume ngalomoya FM kuyahlupha nje ngoba wena unakho konke ingakho lokho ukucinga ukuthi siya profeta noma ongcwele noma uFM uma sihlay phansi kukhona imali iyadliwa imali kufika isikhathi sokuthi nje uthatha 10,000 udle ngo1 day noma ngo30 minutes sokusuphelile kukhona into ethi ngikhumbula ukuthi ngivela kuphi mina ngeke ngaxakeka namanje ngikho right kodwa ayikho into ekuhlungu njengokuthi ingabi bikho ezokwazi ukuthi kuthiwe ekhaya kini ikhona iyozilanyula ukuthi futhi ngeke izicime noma usufile iyolokhu umlando uqoshiwe ongasakuphela uma kufika isigaba sokuba khona kwemali ngifuna ukukhuluma manga abekhona abafethu ababe ama advisor athi kukhona into okufanele uyenze kukhona into ongakwazi ukuyenza njengoba sikubona ngathi amandla imali khona ukuthi uyihlanganise bese uthatha unkosikazi nisondele nikhuluma ukuthi yini engenzeka ukhona unkosikazi ukuthi amelele radio umoya FM kodwa ukube ukuthi sibonisana ngokuthi ibe khona ukuze imele ngoba mina ngiyinyanga kumfundisi then angihlangana nalezi zinto zama radio station iyakhona ngoba ngiyokhuluma kodwa kwaba ukuthi kunengane zabantu esizibona zigijima imgwaqweni ezinye seyikhulelwe ezinye ziyazala ingane zina 13 years manje sase sibuka ukuthi yini esingayenza ngoba kuba umzali akusiko ukuthi umzali ngoba uzokhuluma ngengane yakho izala kuba umzali inoma yipi ingane osuke ikhona iphila mayikhula ukuze kubonakala amakhono sase sithi ake kwenziwe into ezokwenza ukuthi ingane ikwazi ukuqoqeka zizokwazi ukuphila zizokwazi ukuthi nekusasa lazo lakheke sibone namakhono sibone nokuthi makuna radio station amakhulu engengwadalule kodwa ama radio station amakhulu asuke ezosho ukuthi ukuba khona kwawo kuzosiza ngento eyodwa ukuthi nababonephi bamtholephi uqale kuphi ukuze afike lapho yikho ke sase sithi akube khona umoya FM ngoba le ndithandazelwe nje bakhunya ngomoya ithandazelwe into yakho abantu abakholwayo abantu abamesaba kakhulu uNkulunkulu umuntu osaba uNkulunkulu akayiphakamisi mumbe umuntu oyiphakamisayo ngoba umuntu oyiphakamisakho usuke eyogcina thotshiswe lithi iBhayibheli lithatho semsamo limise phansi lithatho phansi limise phezulu so lokho yikho uNkulunkulu evumile uma ngase kwenzeke uyitshela ukuthi emhlabeni ukhona yophila ngalendlela ophila ngawuzokuyofika egcineni usukunamanga mawungakaxhubana noNkulunkulu namadlozi akini isisekelo somuntu uNkulunkulu namadlozi ngoba amadlozi ayifoundation ayisivikelo akwazi ukuqinisa umuntu noma ngabe kukhona abantu abasuke bemngamile befuna ukwenza noma yini ngaye bese yakwazi ukuma noNkulunkulu nokuthandaza yilokho mina ngakusho Dokotela sesizophetha ngiyafisa ukuthi sikhumbuze abantu ukuthi uyaqonda ukuthi lokho uyikho ngenxa yabo nanokuthi idlozi lakho likupha umsebenzi ukuthi ukwazi ukubalekelela belapheke bese beshiya unsumbunyane ongaba inkomo yakho noma ongaba yini lokho sibakhumbuza kanjani ngokuthi udokotela aveze ukukhululeka kwakhe ukuthi bengayithola inombolo yakhe futhi ngama director futhi iziphi izinto azenzayo esigodlweni yebo sikubamba kusuku lakho celebrate usuku lakho lokuzalwa kanye nokulontshwa komoya fanele ngabe uyijabulela into zasigodlweni ukhohlwe yizwe kodwa khona umuntu othi ngoba mina ngiyaqala ukuyibona le ndoda ebatshazwa ngomnyango omkhulu omngaka mhlambe ukusigabisela nje izinto ezingasukunyelwa abantu beze kuwe bezothola ukulapheka ngazo Yes ungobese udokotela umelaphi wesintu engakusho ukuthi ungobese unento yenhlanhla ikhandaka esibiza uma1000 uwakha izigubhu zenhlanhla umuntu mene business tekisi noma usukunama unelelo zamathenda construction everything into sube ifuna inhlanhla nokuthi ayikhayinhla libe khona ufuyile inkomo ziyafa ungobese uyakwazi ukwenza isekelo salokho ungobese akagcinile ungumelaphi ukuthi uma umuntu eshawa ngomeqe eshawa ngonhlangothi noma kuthiwa umuntu isibeletho sinenkinga kukhona ugazi lami kukhona akulala into ezamadoda akwazi ukuphila futhi ungobese unale yanto esibiza ikhombo kanti ungobese unomxazulu unomlekeleli into okwazi ukuthi ivule ukucinana bese ilwa nomthwebulo osukusegazini ungobese uyatholakala ku-078 191 1010 078 191 1010 ungobese uyatholakala emapagini ku Facebook Instagram ku YouTube uDr Ngobese. Ngiyabonga.
Dokotela omkhulu sibonga kakhulu ngomusa ukuthi usiphe ithuba elifana naleli. Sibonile ukuthi ufike ugazelekile uhambe wedwa uhamba nabantu abaningi esithembisa umbukele ekhaya ukuthi usazokwazi ukubabona kodwa asikubongele ngokuba nonkosikazi othi mawuba nombono bese useka ngendlela ezivinini. Mhlambe ke njengamanje asingaqedi le interview yethu singakukhulumanga lokho. Siyakhumbula ukuthi einsukwini noma kuleli viki uye wathatha okuthile onakho ukucelebrate yona njalo le party yakho. Wathatha imndeni ethile wayinikelela ngokudla, wathatha imndeni ethile wayinikelela ngama uniform for next year. Waphinda futhi wasuhlaba ikhwela lokuthi kulabo abanga afford imali yokulashwa abeze ekhaya bezothatha ispecial. Batheleka abantu bagcwala. Into ebhlungu ke kunabantu abathi ngcono ukubushilo ukuthi abakulekelele ngenkathi uhambe yonikelela lemndeni. Bafisa uphinde futhi uhlaba ikhwela khona la ukuthi bengenza njani abafisa ukuthi bephonse nabo esivivaneni. Mhlambe khona nezicathulo ekhaya, mhlambe khona no 300 ukuthenga izicathulo zesikole. Njengoba umuntu othanda umphakathi kangaka uqhubekela phambili, iziphi indlela zokusondela eduze kwakho nabo bephonse esivivaneni uma uzohamba yonikela ngoba bayazi ukuthi mawenza special lokho sukukwenze khona uphinde ukutoncule futhi uyonikela ngakho. Azingasweli ingane esizalayo zizegcine edayise ngemzimba, zizegcine abantu babamba inkunzi. Mina bengakujabulela ukuthi uma kukhona abafowethu oba sewuchazile abangaba namandla ukuthi baphose esivivaneni kube ukuthi siyaxhumana kulama number ebekade ngiwabiza bese kuba ukuthi iyiphi indawo abangakwazi ukufaka kuyo ukuze sihlangane sibe semphakathini sikwazi ukusiza imphakathi ingane zesikole especially abantwana abafundayo. Kunabantu abahlala emgwaqweni abanganakho ukudla, siyakhanda nendlela esonto lapha bengafuni ukuthi abantu baxhase ngoba besifuna ukwenza into ethi nalabo abantu abahamba emgwaqweni bakuphathi nensuku benzele ukudla baphakelwe babanikezwe into zokugqoka banikwe into zokuhlamba kubuye ukubuyela ehlathini kodwa azi ukuthi kuney'nsuku athola ngazo ukudla ukuze engezothatha iy'mpahla zikulayini adayise ngoba ethi ulambile esiswini. Dokotela sibonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi sibaphindele inombolo bese sikudedela. 078 191 1010 072 27 68936. Sibonga kakhulu Dr. Ngobese. Ngiyabonga kakhulu usiyabhipha, ngiyabonga kakhulu emsipolo. Thank you. Ningizimu Africa worldwide sila endaweni yaseHotelo right now. Perform uzakwe abaku Facebook aba live kanye nathi bayabona shona khona ziweke. Okay, actually, sizakele manje kuthandana nemanager endala sisamushukela. Alright, leo karibu ngiphe. Sikubingelele mbukelo siyaviva TV1 siyaphinde sadibana futhi ngaso lesi sikhathi lapho esikhulumisana khona ke nabo bonke abantu abakukhona kulomcimbi omuhle kangaka ekuyingqophomlando yokuqala ngqa ukuthi lokushini elifana naleli endaweni yaseHotelo kube nenguzunguzu nengangamela yomsakazo obizwa ukuthi uMoya FM. Uzokhumbula ukuthi ayikho into ephumelelayo engenayo umuntu wesimame ngemuva. Iqiniso lisobala namanje ungibona ngiseceleni kwalenzala abantu kwalembokodo kwalembali yezwe kalomzali onezinseka. It's because bengeke kube khona konke lokho khona namhlanje ukube yena ebengekho. Lo engimekanye naye njengalesi sikhathi umama woMoya FM okuyena uNomacebo umdidiyeli umseki wendoda ehlala ixukuza ugebhezi usuku nosuku ukuthi yini enhle esingathi noma sijabulile ekhaya kwaNgobese bese iphinda futhi ejabulisa umphakathi ngenxa yokuba ke nomama omodernize kodwa futhi ongakhohliwe izimpande zakhe kuye kwafika isikhathi la khona beumndeni bethatha isinqumo sokuthi abaseke itulo necebo lika mama lokuthi kube khona umsakazo omuhle kanje. Sikhulumisana naye ke egqoke amakepisi ahlukahlukene elokuqala njengomuntu osehlalweni esiphezulu kumsakazo woMoya FM aphinde futhi angamele inonhlanhla Ngobese Foundation ekuyinhlangano ilekelela iyouth engathatha entweni imndeni engathatha entweni abafelokazi basizakala kuye nabantu ke njeke abahlwempu nanamatalente adinga ukukhuthazwa. Uma uthi uqaphelisisa kahle abaculi bakhona abakhulu abaqashiwe la abathatha esakeni la kaNgobese babaqasha kodwa
ayishiyanga ngaphandle nabasakhulayo ngoba inonhlanhla ngobese foundation inhloso yayo ilele ekuthenini ngaso sonke isikhathi ayiseke abantu bendawo iseke umuntu osakhulayo kodwa ke ngifuna ukugeqa amagula ngilande kuze kweqe anginikeze uma wami ithuba Mrs Ngobese asikwamukele sikubingelele ngaphansi kwazo zonke izinhlaka ovela ngaphansi kwazo nomsunguli kuzona ngiyabonga kakhulu MC Polobas siyajabula kakhulu ukukhulumisana nawe osukela namhlanje bengingacela kakhulu kuma wami ukuthi asithule yena ngendlela ezothi nomngani wakho wayufunda naye esikoleni wow uyena ngempela oh igama nguNonhlanhla ngokuzalwa ngokadludla ngizalelwe khona la eThekwini kodwa ikhaya imvelaphi yami isemthunzini so ke ngokomsebenzi nangokufunda sibese simuva siza la eThekwini ila ngikhona njengamanje so ukufunda ngiqala emabanga aphansi esikoleni sakwaGinga kusendaweni yaseMawutani primary school leyo ngibese ngidlula ngadlulela high school esothongathi kuthiwa iNkosibomvu la ngifike ngaqeda khona ibanga leshumi uma khona ke angibangeke ngibe nenhlanhla ukuthi ngithole ama-funds ukuthi ngiqhubeke nemfundo yami noma nganginalo uthando kodwa ngiye ngabamba lapha ngihamba ngivolunteer lapha nalapha uzubona i-age yami njengoba ila ikhona manje uzothi why ngisafunda namanje ngoba angiyeki mina ngithi age is nothing kodwa phela ninomkhwenyana wakhe aniqondakali noma nibadala noma nibancane size simbuze mayihlangene nezinyanga ukuthi sizokubika njengencane ke wena ngeminyaka noma enjani ethi hayi asijajane ngomuthi ngimdala emthini qinisile MC kahle angikho mdala ngikho mncane futhi kodwa uma uzobheka ukuthi njengamanje ngisafunda ingoba nginothando lolwazi ngilangazelela ulwazi ngiyalambela ulwazi into mangakayazi mina angifuni angiphathe kahle njengamanje nje njengoba ngiqale i-radio station kahle ngokubambisana kahle nobaba senze i-radio station mengena i-background ye-radio ngoba ngifundile UNISA kahle ama-funds abengekho so qale ngezilo ngayishiya phakathi nayo ukuthi ke imali bengekho ngaphinda ngathi ngizama i-teaching kumanje ngiseyisona student sase-UNISA ngenza manje i-teaching kodwa ngisathe ukuma ngoba imali ayikho kube sekuvela le radio leli thuba le radio ngathi angiliyeki leli thuba angikwazi ukuthi ngiphathe umsakazo ngingenalutho oluthi umsakazo so ngakunikela kumina ukuthi angihambe ngiyofunda ngizile research ezikoleni eziningi ngangayithola into engifuna ukuba ngifuna ukwenza ama-practicals kahle kahle into ephathekayo kungabi into nje engizoyithola emgwaqeni ngenhlanhla ke ngibe sengiyisithola isikole la i-Creative Arts College ila ngenza khona i-radio production njengamanje at my age ngistudent futhi ngimdala eklasini I'm proud to say that ngimdala eklasini mhlawumbe mawami njengomMrs Ngobese okungagcini ngokuba noMoya FM ophinde futhi ebe nenonhlanhla Ngobese Foundation yini ongayitshena umuntu osekhaya nangayifunda kuwe nento ekuyiyona ewumgogodla wenonhlanhla Ngobese Foundation inonhlanhla Ngobese Foundation ngiqalisa ukuthi baba MC abantu besifazane bathatheleka phansi kanti banamakhono amaningi abacindezelekile and abazi ukuthi baphume babheke ngakuphi so le foundation isifiso sami ukuthi iyaziwe ifike na government sithole uxhaso ukuze ngikwazi ukubaphakamisa labantu besifazane yabona bavele lamakhono banamakhono amaningi abantu besifazane avaleleke ukuthi imali abanayo abanye abafundile abazi bashone ngakuphi uMoya FM uyangena futhi khona lapho ngibamemile ngathi abeze station bazoyiveza ba-advertise yebo bazo-advertise imisebenzi lebayenzayo ngoba imali abanayo njengoba nje nabantu ubona ukuthi uMoya FM uqashe kakhulu abantu abancane i-reason for that ukuthi usufundile bese uthola umsebenzi awutholi kufuneka experience uzothatha kuphi experience ungasebenzi ungakazi uzosebenza endawo so iMoya FM nayo lapho ikhona futhi ibambe iqhaza ukuthini abafunde labantu abasha bafunda umsebenzi practical nanoma bangaqashwa elsewhere angimind but mina ngibanikeza isinqo sasa usophilisa imndeni yami mhlambe mawami sesizophetha ngiyafisa ukuthi ukhuthaze nanoma ngawumuphi usomabhizinisi osekhaya ngabe umuntu okroshayo ngabe umuntu owakho ubuhlalo ngabe umuntu onogandaganda ufuna ukuthi mhlambe kube khona abantu abazoza bezosebenza ufuna ukumemezela ngabe umuntu owenza catering owenza ideko khona abantu abanamasaluni khona abantu abanamakawashi khona abantu abadayisa ngamagwinya into ezithile engakwazi ukuthi maye ekhulunywa ngazo bese abantu bethi mbo ukugqugqumezela nje lo sinebusiness kodwa obengakayizwa into ewumyalezo evela kuwe emqinisekisa ukuthi ngabe usekhaya right ngithi mina ungadideki ungazibambezeli waza kuMoya FM waza soku advertiser ikhona inonhlanhla Ngobese Foundation izokufukula nayo njengoba ilana ikhona la wena
wena ohlele ekhaya ungasho ungaliyeki leli thuba buye uze sibone ibhizinisi lakho sibone skills sakho naso siziveze emphakathini umphakathi awazi ngawo yabona wena wedwa wazi ukuthi ungenalo naleli talent but umhlaba wazi sikhona ke thina waza kuMoya FM sikhulumisana sibonisana singenza kanjani ukuveza emphakathini wazi ngamabhizinisi akho ukuze nawe uhlomule ngelinye ilanga ukukhulu beneyakho i-foundation. Nikuphi nendawo ma? Sila Waterloo e-community center. Waterloo e-community center. Okay. Mhlawumbe umunye umuntu uyazibuza ukuthi wamuhle kangaka, mhlawumbe kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi uzenze kanje. Siyakwazi ke thina ukuthi njalo nje uhlale uyinto eyodwa. Kodwa asikubungaze lokhu phambi kwezwe lonke ukuthi njengoba umuhle kangaka, mhlawumbe kuthatha isikhathi esingakanani ugqokisa ubani, isinqumo sokuphuma nendlela nje uyikhabhile ngolimi lesixuthi, uyikhabhile namhlanje. Ake ngibonge followers ngomncoma kahle ngithe ekuqaleni kunezinto engeke ngazenza ngavolunteer kumthando fashion vele ngeke ngazama ngezi certificate se fashion design so ngongabi nawo amandla okuzenzela mina ngifundile ngathola certificate se fashion design ngiyayithanda ingqephu ngiyayigqokisa mina ngisho kanjalo ngiyahamba ngibheke indawo e-right into engifanele ngiyathanda ukufaneleka ngemuhle ngiyathanda ukuhlala futhi ngemuhle uyabukeka umuntu uba welcoming umuntu omuhle ngibonge kulelo ukuthi ngibonile lokho ukuthi muhle ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ma mhlambe before siphethe ngizokubuza yes or no umuntu wasekhaya uyasebenza nakwena uyasebenza kodwa mina ngiyawunqaba ngiyawuzwa masifuna ukungibamba. Sibonge kakhulu mama. Ningizimu Afrika umama uNgobese lo unkosikazi kaDokotela omkhulu uDr Ngobese olay Waterloo istophi kwaMzobe wena kwakho nje ukuthi uqonde Waterloo bese wehlike estopini kwaMzobe uyobafica bekhona ekhaya bakwamukela ngendlela eright kanti futhi esigodlweni mongamficeni ungamind le ndoda inemizimizi ngokubambisana nalo mama ngoba abantu abanobuchule. Sibonga kakhulu mawami. Ngiyabonga kakhulu emsini. Ningizimu Africa worldwide siphinde futhi sibhekane nawe ngaso lesi sikhathi indawo eseWaterloo umcimbi ilaunch yomoya kanye nebirthday celebration kaDokotela owaziwa umhlaba wonke uDokotela uDr Ngobese. Njengamanje ngime nomphathi station okuyena ke ungamele umsakazo uMoya FM. Station manager uSiyanda wakanzimande uzokhumbula abantu bakanzimande shoot lolu gcobo olwakubo ngoba uzokhumbula abo baba ongasekho ubaba uWelcome Zimande owaziwa kakhulu ngegama lika Bhodlo Sanzimande lento ibukeka ngathi ke kanzimande batshalwa nayo yokuhamba uhlale ngokuphatha lapho ufika khona. Asikwamukele Mr Nzimande, sikwamukele Siyanda, sikwamukele station manager umsakazo uMoya FM. Ngizothanda ukubingelela ababukeli beSiya Viva TV ngiphinde ngibingelele nawe eMapholoba kanye nethimba lakho osebenza nalo. Ngithanda nje ukuthi ngibonge bonke abantu abafinyelele namhlanje umcimbini wethu nakuba ke ngingakabuzwa lo mbuzo lowo kodwa ke namhlanje ngijabule kakhulu. I'm very happy ngalendlela emangalisayo. I don't know ukuthi how can I explain my happiness in regards to sukula namhlanje kusuka enhlelweni njalo siba nama hiccups there and there sikwazi ukuthi siphinde futhi sinyakaze. That's the word ngithi hiccups ngoba ukuphinda uvuke. So ngibonga nje uNkulunkulu on top of all ukuthi lelo suku ligcine libe ngimpumelelo ngalendlela eliyiyona namhlanje. Sibonge ithuba nanokuthi sikwazi ukuthi uyindoda ematasa ngoba okuningi ukhonza ukuyibambela noma ukhonza ukukwelusa ngenhloso ukuthi vele wena ozobuzwa mangasahambanga kahle. So Ningizimu Afrika mbukelo Siya Viva TV1 ngalesi sikhathi sikhulumisana nalensizwa bengajabula ukuthi ulithathe ipen nephepha ukuze eyintweni angasasinikeze zona bese nawe ulandelela mhlawumbe unebusiness le catering mhlawumbe unebusiness le deco mhlawumbe udayisa ngamagwinya ngasekhaya mhlawumbe uyinyanga umprofeti mhlawumbe unama product athile owadlulisayo mhlawumbe wenza network marketing kuningi azothi mayisitshena ngakho bese sikushicilele lapha bese silandelela ngocingo ukuthi singenza njani ukuze sikwazi ukukhangisa ezethu izinto. Njengo station manager ngiyazi ukuthi ngaphansi kwakho ukhona program manager ukhona marketing manager ngeke sangena sigcile kodwa lokho abakwaziyo ngeke bekwazi nje ningakwazi okuhuwe. Ngiyafisa ukuthi ukusigabisele qala ngokuthi nje why kwagcwala kangaka la. Number 2 sekugcwele kangaka ipurpose yalolu suku ithini? Right, engaqala ngikusho ukuba umholi omncane ngokweminyaka kunama challenges amaningi ekuthenini mhlambe omunye umuntu uthi mekubuka abe nezaba angabe nokukuthemba kodwa ke ngoba bafowethu sike sisimahlalisana nabo ngoba lento yokubuholi kumina angiyithathi njengokuthi
ngiyakuthanda ukubuka ngiyakuthanda ukuphakama kodwa ngolwazi engisuke nginalo ngiyakwazi ukuthi ngidlulisele ngendlela esuke kuyiyo nangendlela yokukhuluma nje ngiyakwazi ukuthi ngiyithobe kumuntu ngikhulume ngendlela engasho ukuthi ingobuhlakani bomuntu thizeni lo osuke nginayo so ngiyathanda ukuthi kubafowethu ngosuku lokuqala mhlawumbe ngifika kubona sebehlanganisiwe ngoba ngangikhona eqaleni siliqala uhambo kwaba nenkinga ngashiya kodwa ke ekushiyeni kwami ngaphinde futhi ngabizwa sengibizwa ke sengifica abafuthi sebebekile ngokwehlalo zabo kodwa mangifika ngakhona ngabona ukuthi okay the only thing that I need to do right now let me make sure ukuthi I understand the IQ levels of all my management members akhona ukuthi okay lo uthanda ukuthi ucabanga kanje lo uthanda ukuthi ucabanga kanje ukuze ngizokwazi ukuthi mangikhuluma mangimxeka ngingamxeki ngendlela ukuthi mina ngiyamthethisa ngimxeke ngendlela yakhe yena azokwazi ukuthi ayizwe abone ukuthi oh usenda akakuthandanga lokho kodwa futhi uyangitshela ukuthi angenze kanje ngoba kwesinye isikhathi mawumuholi into engayifundiswa kakhulu mina ukuthi you need to be influential ukuba influential ukukusiza ekuthenini ukwazi ukukhuluma kahle ulimo right so ilokho kukusiza kakhulu even though noma ngu-station manager ngiyithoba ngisemncane angizi ngalento ukuthi ngu-station manager ngakho ke ake ngigqoke isudu ngihlale phansi uthe uyigqoke nje namhlanje ngoba kubhaliwe lapha kwathiwa strictly pholoba ngigqoke manje ngo5 yes angikubonile futhi besishabasheka nawe ngihamba ngeenyawo pholoba bengigijima ngeenyawo la ngoba ngisemncane nami ukugijima ngihambisana no-marketing wami okusuke kuyena makudona ama-events osuke hands on ukuze naye angenzi iphutha leli ezothi abaphathisi abaphezulu ibhodi ngoba ibhodi aliyi kubona ibhodi liza kumina lithi awusho-ke uthi labantu bakho uyabathemba ngithi mina ngibathembile pho kwenzeke kanjani kwi-event kunje so I was hands on even myself ukuthena umsebenzi lo uhambiseke ngendlela nginaka abafowethu ukuthi kuphuzo oludakayo kwizinto zokujabula bangagxili kuzo yes ngoba kuwumsebenzi ofana njengalo so konke ke lokho kwazi ukuthi wasisiza kangaka nanokuthi ngiyawubonga umphakathi wase Waterloo kanye nemphakathi yama surrounding ngoba iphume ngobuningi bawo ekhombiseni ukuthi umsakazo bayawusupporta ngiphinde ngibonge namdokotela uDr Ngobese kusuku lakhe olukhuluma ngendlela manje sa because that man wayehamlisha waba nevision kwathi ivision yami neyakhe kade izokwazi ukucorresponda so kwabe sekuhluka la kuma mission ke because ama machines asesi wabelweni ke manje so sekuhluka kuma machines ukuthi ke hayi mina ngifuna ukubamba lokho yena ufuna ukubamba lokho so far sonke sijabulile sonke sibambisana ngendlela ngiyabonga kakhulu ngiyayibonga imanagement ngiyayibonga iSiyaviva TV ngiyambonga noma Pholoba ukuthi ngimbambile ngamhlwitha ngavela ngamuthi kumoya nakuba abanye babekhuluma ke engengisho kodwa angisange lapho noma bebethi kunjani inkinga mina nginazo kodwa sinaka italent kumuntu nawe mapholoba ngakhuluma ngawo ngoba ngendlela wezithobe ngayo umdala kumina ngokweminyaka kodwa uthema ufika lapha emsakazweni wafica kuthiwa kubekwe mina phangi wakho wakwazi ukungithobela uyakwazi futhi mangikhuluma uthatha imbono yami so konke lokho ke kusho ukuthi ababukeli beSiyaviva TV basendaweni right ngoba kwanawe ungumholi oqotho futhi ubuholi bufakiwe kuwo yinhle ke lento yobuholi ke uma isihlangana sabaholi ngoba kusho ukuthi imicimbi efana njengale izoba namandla kakhulu ngoba vele ababukeli bebeyibuka lapha nezinhlelo za Dr Ngobese kanye nawe njalo so I'm really much happy and I'm very much happy. I don't wanna lie, I'm over the moon. I don't know how can I explain this feeling that I'm feeling at this moment because I know ukuthi I and my management we've been working tirelessly dedicating ourselves in making sure ukuthi this day become a fruitful day. But I'm really happy and I'm thankful. Ngibonga kakhulu kuNkulunkulu. Let us attract umuntu osekhaya one business. Ngiyazi ukuthi kune office lakho kodwa omunye uthi ngizwa kahle mase kusho nano station manager. No man, as a radio which is operating on an ICASA license known as the low power sound commercial radio station, which is also have applied for a national commercial radio station for ukuthi sibe broadcasted all over nationally all over South Africa yonke. So at this point in time I can say I'm attracting everyone officer ukuthi azo advertiser whatsoever because ngokwama demographics mhlambe ngokucacisa ngilibreak ama demographics sikhuluma ngokuthi abalaleli mhlambe racial wise
masithi demographics ngabe abalaleli abawuluphi uhlobo. We've got more of a majority. There are more of colored people. Mhlawumbe ke ngama layman's terms angithi blacks, but angithanda ukusebenzisa lokho manje black ngoba ngazuthi sengiba politically noma njani. So ayisimpisholo nje. Yeah, sina simpisholo sabantu abamnyama. So sinalo kakhulu abantu abamnyama okuyibona abayi cheap labor eSouth Africa which you can never run away from. So abosomabhizinisi bayakuthanda ukuthi bebefuna ukuqasha abantu baqashe abantu abayibala limnyama because bona bayi cheap labor. Siyazi vele ukuthi ugovernment wethu eSouth Africa noma sugxeka kulezo indawo lezo but ngokwe minimum wage usikwazile ukusicabangela ukuthi if I can get noma u3.75 or 3750 ngenyanga I can live out of that kanye nomndeni wami. So ke ngiyasho ukuthi ngiyamema kakhulu ukuthi nikhuleke nathi njengomsakazo masiphuma siya kuma road shows siya kuma events where we are invited, we can say your names, come and broadcast with us. Sine content right kakhulu accommodate wonke ama races akhona eNingizimu Afrika. Ngiyabonga ngalendlela imangalisayo pholoba. Asiphethe ngelokuthi mfowethu ugqoke kahle, ugqokiswe ubani, uthatha isikhathi esingakanani ukwamukela ukuthi ugqokiswe kanjena. Wepoloba. Mfowethu mina nawe siyafana. Yabona mfowethu lokhu izvatho lezi engizifakwe ngenkani. Mfowethu Ngoba angikho mandla kuzo. Ukungibone baze bayibuza ukuthi hawu ngabe who station manager lo ohamba ngesikhindi lana ngoba mfowethu kusuke kuphuthunye engqondo esheshayo ayinasi isikhathi sokuhamba emamoli ngiyongena engubeni njani kodwa mfowethu ngisizwe woza kwethu angilibekele ukuthi hayi oza kwethu balwile bathi hayi ngeke akwazi ukuthi ungathuma uzothi lona hayi asimdedele station manager Moya FM sibonga kakhulu khawula kithi ukuthi usiphe ithuba elifana naleli. uNkulunkulu makubusise sikufisela konke okuhle. Inombolo zestation ngazi noma sesiyoyithatha ku marketing manager noma nawe ungasiqaphulela ukuthi sikulandela kanjani kuma emails into ezinjalo just ukuthi sikwazi ukukhuluma nani bese siza sothengisa ngokwama business ethu. Hayi mina mfowethu ngoba inombolo yestation isuke ingene emoyeni directly. So angikwazi ukuthi ngiyethule ngoba leso isesigabeni sika marketing manager kodwa kumina mawungidinga ungithola nje kunzimande spamandla 1@gmail.com ila ngithola khona spamandla 1@gmail.com. Sibonga kakhulu khawula kithi. Ngiyabonga mfowethu. Thank you. Ningizimu Africa worldwide uSiyanda Nzimande uSiphamandla Siyanda Nzimande our station manager on Moya FM. Okwamanje thina nawe. Peace. Ungishupha ungihlukumeza ngenxa zebalalamu ngibiza ngamagama ungiyukubeza nami ngomuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa zebalalamu ngibiza ngamagama